Jesu Kristu inkosi Baba umpostoli. Ngiyethemba inkosi isanigcinile baba. Hey baba, bengisathanda ukufakaza ngegama nje elithi uJesu Kristu inkosi. Beku-last week, angazi noma beku-last weekend, ngiyaphupha ngathi nginoma wami sikwenye nje indlu, le ndlu ibe-clean, bese sekuthi ngibone engathi khona iy'nono nje ezihamba phansi. But lezi y'nono lezi bekungathi la emqolo wazo bezihlangene lezi y'nono, zime njengamasongololo. La emqolo wazo kube kungathi kunebhande elinobuhlalu, lobuhlalu nje bungathi ubuhlalu bezangoma. Simangale nje ukuthi iy'nono zini-ke lezi, kuvele kufike kimi ukuthi angifune into ngizigengce. Uma ngiyithatha le nto le ngithi ngiyazigenca, ziqinile, azigenceki. Kuvele la kwi-roof maqondana nala zikhona, kuvele kubhodloke, kungene umoya onamandla, ungene in a form of umuntu oyindoda. Usiphushe lo moya, uhambe usiphaxaze odongeni esinoma. Vele la kade zikhona lezi iy'lwane ngibone ngathi usendlalile lo muntu, usehlezi uyaskrima kakhulu. Ukuskrima kwakhe kungiqeda amandla, engathi nje uzongiqeda amandla. Ngimemeze ngithi uJesu Kristu inkosi, lishe izwi. Kodwa ngingayiyekeli ukumemeza ngithi uJesu Kristu inkosi. Uma ngisho njalo kuba ngathi uyasha. Ngabona amandla ukuthi ayaphela, uyaskrima lo muntu, akasondelile kodwa kuthina. Uma uyathandaza ngapha, umthandazo awuthandazayo awumshisi lo muntu ngoba akasho yena ukuthi uJesu Kristu inkosi, uyathandaza nje. Kuvele kukhuluma izwi kimi lithi ifoni yakho lo iphethe inemithandazo eminingi, vele umjikijele ngayo. KunoRoma 10:9 lapho kuleyo foni, mjikijele ngayo izongena emlonyeni, ayigwinye izomshisa. Ngamjikijela ngayo, uyangena ngampela emlonyeni. Washa, ngathola amandla, ngamemeza kakhulu nami ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, kwaze kube uyaphela. So ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Uma wami ngihlala ngimfundisa naye ukuthi fanele asho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uthi ubuye akhohlwe. Manje njengoba side sithandaza naye lapha, ube ngasho ukuthi uJesu Kristu inkosi, umthandazo wakhe ubungana-effect kuleli dimoni leli lanqotshwa kanjalo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngale mithandazo osithumelela yona. Siyabonga kakhulu. Amafoni ethu ambethe umlilo. Ngiyibonile ifoni yami ingene emlonyeni walela dimoni, lasha laphela. Jesu Kristu inkosi.